Isimo simanzonzo. Thokozela indaba eshisayo noma isimo simanzonzo. Wexolo kade ngicabanga mntama, uyezwa? Ngithi mina le ngoma kaThandazana ingadlalwa kune-family. Khona sobabulala. Sizobulala imndeni thina. Siyoyiqoba ithebe ngeyiphuma. Angiphathi lokwesopho. Sobabonyula. Uyoguga ke lapha imndeni soyibulala fi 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 fi. Le ngoma yazi le ngoma vele ifika ithi fithi fithi. Ngiyangitshela kahle ukuthi wena. Phela izangoma zasho kathi zathi uye yena lo kusho isangoma. Wena ubhizi uyahlafuna idlala ingoma kaThandazana. Cha inkosi bosindela ukuthi ingoma ekhaya ayidlalwa kunelokhu. Uthethe idlozi. Uthethwe idlozi. Yaba kodwa ngamasasi iyagqazula. Ntambama hayi bani. Uyoguga ke sekuphuma iqiniso. Ophisa likwazi ngale. Ngiyakutshela mina ngithi uthandazana ha le nkabi yangakithi uthandazana uplane kuyokophisa lwazi ikhanda ngalolu langa. Sengisele uyacabanga umndeni wakho uguqe phansi ukhala. Ukhala. Kodwa izangoma zasho zathi nangu. Usikeja ucelemba. Kodwa siyolala sibhubhile imibani isalwazi wexolo kade ngicabanga mntama, uyezwa? Ngithi mina le ngoma kaThandazana ingadlalwa kune-family. Khona sobabulala. Sizobulala imndeni thina. Siyoyiqoba ithebe ngeyiphuma. Angiphathi lokwesopho. Sobabonyula. Uyoguga ke lapha imndeni soyibulala fi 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 fi. Le ngoma yazi le ngoma vele ifika ithi fithi fithi. Ngiyangitshela kahle ukuthi wena. Phela izangoma zasho kathi zathi uye yena lo kusho isangoma. Wena ubhizi uyahlafuna idlala ingoma kaThandazana. Cha inkosi bosindela ukuthi ingoma ekhaya ayidlalwa kunelokhu. Uthethe idlozi. Uthethwe idlozi. Yaba kodwa ngamasasi iyagqazula. Ntambama hayi bani. Uyoguga ke sekuphuma iqiniso. Ophisa likwazi ngale. Ngiyakutshela mina ngithi uthandazana ha le nkabi yangakithi uthandazana uplane kuyokophisa lwazi ikhanda ngalolu langa. Sengisele uyacabanga umndeni wakho uguqe phansi ukhala. Ukhala. Kodwa izangoma zasho zathi nangu. Usikeja ucelemba. Kodwa siyolala sibhubhile imibani isalwazi.